Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuthi siphinde sihlangane namhlanje ngalendlela. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Baba uNzibande okubingelelayo noma kuphi lapho khona ulalele lenkonzo. Siyabonga, beka indlebe ube kanye nathi sidla ukudla kwanamhlanje. Lezi inkonzo ziphuma every day. Usuku nosuku kuba khona inkonzo. Engosini ibizwa ngokuthi ikhaya lezwi, esinayo ku-YouTube, esinayo futhi ku-WhatsApp. Uma uthanda kuba ingxenye yethu ku-WhatsApp, ungasithinta kule namba ngokuthi ubhale igama lakho, isibongo sakho, indawo ohlala kuyo nedolobha lakho, bese uyabhala isicelo sakho ukuthi ucela ukuba ingxenye yalabo abazothola iy'nkonzo zonke izinsuku. Inamba ke ithi 083 468 2882. Ngiphinde 083 468 2882. Ungangena kuleyo namba usho uthi ucela ukuba ingxenye yezinkonzo. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngawe okhona olalele oqalayo mhlawumbe ukulalela la ku WhatsApp group noma ku-YouTube. Njengamanje uYouTube singenile kuye sineminyaka emithathu nje, kodwa abalaleli sesibe nabo ababukayo ku-YouTube ba over 1 million. Igroup ka-WhatsApp inabantu abangaphezu ka-10,000, amagroup awu-11 anabantu abangaphezulu ka-10,000. Nawe ubungaba ingxenye uzozwa ukuthi kanti labantu abaningi kangaka kwenziwa yini balalele, yini le mina engayizwa kufanele ngizwe, bese uyathandaza ucela ukuthi izinto uzilalele ngomoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzokusiza ngoba injongo yethu nale group ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngosuku lokugcina bangene ekhaya ezulwini. Hayike masiguqe bengibingelela ngaleyo, masiguqe sithandaze uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu uthando sithande ngalo, siyabonga konke osenzele khona. Sinikela kuwe Nkosi ukuphila kwethu. Sithi akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Thatha udumo ke Nkosi nangalesikhathi ube phakathi kwethu, ngiyacela. Bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, akekho ofana nawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usambulele imfihlakalo yevangeli eliphilayo, ivangeli elihlukanisa umuntu nesono, ivangeli elisifundisa ukuthi izono ziyavunywa bese umuntu ehlukana nazo ukuze athole umusa. Njengoba ushilo kwiZaga 28:13, wathi ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye, uyena ozothola umusa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kwangathi bangasizakala bonke abantu emhlabeni bafinyelele ekulazini iqiniso, basindiswe. Iba kanye nathi Nkosi ngomoya wakho ingcwele kuyo lenkonzo manje, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, akekho ufana naye. Siyaqhubeka ke sisukele enkonzweni edlule sikhuluma ngezwi lethu abaseThesalonika bokuqala chapter 5, kodwa ke asikuleli umgogodla uMarko chapter 11 verse 24, ilele sivula ngalo zonke izinkonzo, zonke izinsuku sisakhuluma ngesihloko esithi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Sifunde ke uverse 24 Mark chapter 11.
Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Ngicela ke siye laphaya ezwini lethu ebesikulo ezwini lethu esigijima nalo laphaya kwabaseThesaloniya bokuqala chapter 5 verse 16 uqala kuya ku verse 22. Kufundeka kanje: thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Sikhuluma ngokukhuleka. Ngeke kukusiza ukukhuleka ungaphezi kanti awukholwa, ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abeza kuye abakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. AmaHebheru chapter 11 verse 6 loyo. Khulekani ningaphezi verse 18. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Verse number 19. Ningamcimi umoya. Verse 20. Ningakudeleli ukuprofetha. 21. Vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Izolo-ke sikhulume kakhulu ngokuthi ningamcimi umoya. Namhlanje sidlulela ku verse 20 othi ningakudeleli ukuprofetha. Ningakudeleli ukuprofetha. Yini kanti ukuprofetha? Ngoba ukuprofetha kuthiwa singakudeleli. Kufanele sihlukanise uxolo phakathi kokuprofetha nokubhula. Yabona uma uhamba esangomeni uyohlola ufika ubhule kuyobhulwa esangomeni. Khona umahluko phakathi kokuprofetha nokubhula. Namhlanje ukuprofetha sekwathathwa kwafakwa enkonzweni, kwafakwa ebandleni. Amabandla namhlanje siyaprofetha. But lokuprofetha abakwenzayo lokho esithi ukubhula, sebalanda ukubhula kwezangoma ngenxa ukuthi banomoya. Lo esiwuthola kwiSambulo chapter 16 mangenza iphutha. Isambulo chapter 16 ake ngiconfirme. Lo moya esiwuthola kwiSambulo chapter 16 ugcwele emabandleni kaNkulunkulu manje. Lo moya ke uyingozi, mubi ngendlela emangalisayo. Lo moya esiwuthola kwiSambulo 16 verse 13. Ngabona kuphuma emlonyeni kaDrakho nasemlonyeni weSilo nasemlonyeni womprofethi wamanga omoya abathathu abangcolileyo. Emlonyeni kaDrakho uSathane loyo, emlonyeni weSilo umphiki uKristu loyo, nasemlonyeni womprofethi wamanga. Umprofethi wamanga yilo moya abaprofetha ngawo. Kwaphumani ke omoya abathathu abangcolile befana nezingqangqa. Ingqangqa yisele, frog in English. Befana nezingqangqa. Verse 14. Ngokuba bangomoya bamadimoni, benza izibonakaliso, baphuma beye emakhosini ezwe lonke ukubahlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu umnini mandla onke. So ke ngesintu labo moya abathathu, umoya wamandiki, umoya wamandawo, nomoya wamanono, umoya wamadlozi, umoya kaSathane. So ke emlonyeni kaDrakho kwaphuma owodwa walo moya, emlonyeni weSilo kwaphuma omunye, emlonyeni womprofethi wamanga kwaphuma omunye. So kuthiwa lo moya ufana nani? Nezingqangqa, amaselesele. Yiwo ke lo moya ongafanele usebenze phakathi kwabantu. Umoya ke lo ababholofida ngawo noma ababhula ngawo ababhulayo. Babhula ngomoya wamandiki, amandawo namanono. So ke sebethathe ukubhula bazokufaka ebandleni. Bazokutshela ukuthi uhlalaphi, bakutshela igama lakho. Kukusiza ngani ukuthi uhlalaphi? Utshelwa lento oyaziyo. Kukusiza ngani utshelwa igama lakho laziyo? Laba bantu banendlela yabo, basebenza ngomoya noma
bayayisenga information ngale bayikhokhela, aqhamuka umfundisi ebandleni esezokugagula nje sengathi uyakwazi, kanti kukhokhiwe ukuze kutholakale le information, ngoba kufuneka abantu bakholwe ukuthi umfundisi uyabholofita, umfundisi uyabhula, bese bekubiza ngokuprofetha. Ukuprofetha ukutshela umuntu ububi bakhe ukuze aphenduke ayizulwini. One day ngathandaza ngibuza inkosi, ngathi Nkosi, yini kanti ukuprofetha okumukelekile na? Wayesengikhombisa isiphambano, yasibona isiphambano, cross, simi kanje isiphambano. Kukhona leli plango lisuka kwa left liye kwa right elicrossile. Bese kuba khona leli lisuka phansi enhlabathini le phezulu. Sikhuluma ngesiphambano noma esenkosi uJesu noma esezelelesi iphambano ezayimisiwe. Isiphambano sithiwa gqo phansi enhlabathini siye ube luthola yaphezulu. Bese bakhona mama phezulu olicrossayo la kufike kulenge khona izandla umuntu mayibethela. Inkosi yangibonisa isiphambano. Yase ithi lolu godo oluphakathi lendawo alukusindawo, lukususa kwa left lukuse kwa right, but you are still in the air, usesemkhathini. So ukuprofetha okungakuthathi kukuse anywhere kubhula. Wayesethi lolu godo olusuka phansi lwesiphambano luya phezulu, lukususa emhlabathini lukusezulwini. Ukuprofetha okumukelekile ilokhu kokuthi utshelwe ngezono zakho uphenduke uyezulwini, hayi utshelwe igama lakho, ngoba ukutshelwa igama lakho akukuse ezulwini, akukuse esihogweni, akukwenze lutho. Bakutshela lezi zinto, bakulevelela ukuthi mase bekutshela ukuthi uthakatha ubani, uloyo ubani, usuyamzonda, usunenzondo, kanti mhlawumbe amanga lawo. Kodwa bebeqale ngezinto ongazidingi. Wena wafunda esikoleni esithize, high school, waqeda lapho wahamba waya tertiary ethize. Ngani ngiyayazi le nto, ungitshelelani? Wantu uzoconfirma ukhona uzoyikholwa into asezoyisho elandela lapho, ngoba usekutshele izinto ezikwenza umkholwe. Ukubhula lokho sekuthathwe kwafakwe emasontweni. Kanti ukuprofetha okuyikhona ilokho okwenziwa inkosi uJesu elapha nowesifazane waseSamariya. Nakho uJesu efika kowesifazane waseSamariya wayokha amanzi emfuleni. Uyafika uJesu uthi ngiphuzise. Uthi owesifazane, yindaba ufuna ukuphuziswa yimina ngiwumSamariya, engathina zidlelane. Usethi uJesu, ukuba ubuwazi ukuthi ubani ocela kuwe ukuthi umphuzise, ngabe wena ucele kuye. Uthi uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, ngawucele kuye, yena angayikunikile amanzi aphilayo. uJohn chapter 4 masiqala lapha kuverse 9. Nga ucele kuye akunikeza amanzi, ungaphindi ubuye amanzi aphilayo. Usethi yena nginike inkosi kuba ngaphinde ngizokha amanzi la. Uthi verse 15, Nkosi ngiphela umanzi kuba ngingomi ngingabe ngiseza lapha. Verse 16 uthi uJesu, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Yezwa-ke uyaprofetha uJesu manje. Hamba ubize indoda yakho uze lapha. Owesifazane waphendula athi anginandoda. uJesu wathi usho kahle ukuthi awunandoda, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokho akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho ngeqiniso. Yayizwa iprofesi itshela umuntu ngesono sakhe. Usube namadoda ayisihlanu, nalesithupho ohlezi nayo akusiyona yakho. Ukuprofetha yilokho, hayi ungitshela izinto engizaziyo, kanti uyangilevela wenzela ukuthi uma usungitshela izinto engazazi ngikholwe, kanti lesikhathi uqamba amanga. Nalezo zaziyo uhambe wayoyidonsa somewhere. Usebenza ngomoya weyingqangqa, mfundisi. Usebenza ngomoya wamademoni.
athi umuntu kukhona umzalwane othize ogulayo la ushaywa ikhanda lisuka ngapha liye ngapha akasukumeze ngemkhulekele uyithathaphi lonto uthatha isigulo sakho samathelisa kubantu vele uzosukuma ngoba uzozizwa sengathi kanti uguliswa usathane ukuze uprove ukuthi ukhuluma iqiniso kanti usengezimithiyo ngesizulu awukwazi uyabhula esontweni uhlanganisa abazalwane beze enyangeni beze esangomeni yekani bazalwane ukukhonza emabandleni ezangoma emabandleni ezinyanga ukuprofetha okuyikhona okususa umuntu esonweni kumenze ayisole ngesono sakhe ahlambuluka sivume abe clean afa ezulwini that was good prophecy uma wenze njalo umuntu wazongena ezulwini uthi uJesu ke hamba ubize indoda yakho uthi lo wesifazane anginayo uthi uJesu usho kahle wayesethi kuvesi 19 owesifazane Nkosi ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena athi uza ukuprofeta yini uthi ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena okhokho bethu babekhuleka kule ntaba ninake nithi seJerusalem indawo lapho kufanele kukhulekwe khona so ke ngamanye amagama umprofethele kahle umuntu wamtshela ngesono sakhe wava isivumo wahlukana naso simbona wesifazane la kuvesi 28 lithi wayeseshiya imbiza yakhe wayemzini wathi kubantu wozani nibona umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na is prophecy right prophet oku right kuyambula umuntu ukuthi unguJesu thina akasibone uKristu kodwa kuyasembula ukuthi sigitshelwe inkosi uJesu kufuna abantu bathi abantu awungempela ubaba uNtsibanda ugitshelwe uJesu ngempela lo mfundisi ungcwele phambi kaNkulunkulu ngempela lo mfundisi uthunyiwe uNkulunkulu why ngoba ukhuluma izinto zikaNkulunkulu ukhuluma izinto ezisiza abantu bahlukane nesono yekani befundisa ukubhula bengichaza ukuthi ukubhula kuukwenzani ukuprofetha okubhula kuyini nokuprofetha kwasezulwini so uma umfundisi eshumayela uyaprofetha ngoba yena ukhuluma lento ayikhuluma yedwa umoya ongcwele uzobe seyitshala kubantu bayibiza i-altar call lapho kusukuma abantu abahlukene uma ungababuza one by one indaba wena usukumile uzokutshela okungafani nokomunye kodwa kade kukhuluma umuntu oyedwa nje lapha phambili ingoba kunomoya ongcwele okuyena ohumshile wathi kumuntu kukhulunywa nawe nganonesono esiwukuthi komunye kukhulunywa nawe njenganonesono esiwukuthi then that is prophecy ayi lento yokuthi utshela umuntu uthi ubani uloyo ubani uxabanisa abantu Jesu akaxabanisa abantu umoya kaJesu uxabanisa abantu Inkosi uJesu yeze emhlabeni yazoletha ukuthula kuphela lapha ku Matthew chapter 10 verse 34 if I'm not mistaken angiliconfirm ngoba ngifuna ukulicaphuna yilapho ke la uJesu ethi angilethanga ukuthula naleyo ngizoyichaza ukuthi kanjani athi uJesu akalethile ukuthula yebo Matthew chapter 10 verse 34 ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise nenodakazi nonina nomalokazana noninazala nezitha zomuntu kuyokuba ngabendlu yakhe like isakhuluma ngayo uJesu la usho ukuthi uma wena ususindisiwe kini awuzuzwana nabantu bakini abangasindisiwe ngoba kunabudlelwane kuni uBelzebul noKristu na onobudlelwane kunamadimoni nomoya ongcwele na akukho ukudlelana so wena musunomoya ongcwele abangenayo umoya ongcwele bakini bazothi uyahlanya ekhanda bazothi usutosha amaphepha bazothi usuwenza into ezingafanele iliyo case ekathi angilethile ukuthula emndenini kodwa yena uzosinika ukuthula ukuthi khona abangeke bakwamukela ukuthula njengoba wayeza uJesu ukukhanya kodwa ubumnyama abubamukelanga ukukhanya weza kokwakhe abakhe abamukelanga
So-ke uma ethi akalethile ukuthula emhlabeni, usho lokho kuseyakuchaza ukuthi umuntu uyoxabana nendodana, uninazala nomakoti. Izitha zomuntu kuyoba ngabendlu yakhe, ngoba bazobe bengakholwa bonke. Verse 17, uthi othanda uyise nonina kunami akangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele akangifanele. Thabatha isiphambano sakho umlandele, so that you are going to be worthy. Ufaneleke izulu. Uma ungasithabatheli isiphambano sakho, ngeke ufaneleke izulu. Ngakho-ke izwe sithintayo namhlanje laphaya kwabaseThesalonika lithi ningakudeleli ukuprofetha. Ningakudeleli ukuprofetha. Asikhuluma ukubhula. Sengichazile ukuthi ukubhula ukwenzani. Sekuze kwangena esontweni ukubhula. Sikhuluma ngoprofetha. Ngamanye amagama, uma umfundisi eshumayela likuhlabizwe, ungakudeleli lokho ukuprofetha. Ngoba uJesu ushilo kuJohn 12 verse 48 wathi, ngeke asasehlulela, kodwa izwi alikhulume kithi lona lizosahlulela. So uzohlulelwa ngokuprofethwa okuprofethelwe ngezwi likaNkulunkulu. So musukukudelela-ke lokho kuprofetha, ngoba ikona okuzokuthatha kukufaka esihogweni. Ngethemba isizwakele uprofetha ukuthi kungukwenzani. Ngisanda kusho kwezinye izinkonzo ngisengibandleni, ngathi ngizobuye nginithinte nginifundise ngoprofetha. So uNkulunkulu selivulileke ithuba ngenxa yezwi labaseThesalonika chapter 5 uverse 20. Asiphinde sifuqale kuverse 16 sigcine ku-20 ngokuvuma kwenkosi ukuthi sizokhuluma kusasa ngo-21. Thokozani njalo. Verse 17, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Verse number 19, ningamcimi umoya. Sikhulume ngalokho izolo. Namhlanje sithi ningakudeleli ukuprofetha. Hayi ungakudeleli ukuprofetha, ngoba ngakho uzophonswa esihogweni. Angikhulumi ngokubholofita, angikhulumi ngokubhula enyangeni noma ngokuhlola. Hayi angikhulumi ngalezo zinto eziphethwe izingxangxe entathu esikhulume ngazo kuSambulo 16 from verse 15. No, asikhulumi ngithe verse 15 nje, ngathi sengisho kunye namanje. Verse 15, Sambulo 16 verse 15 usho okunye. Sambulo 15 verse 16 usho okunye. 16 verse 15. Uverse 13, 14 abathi ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago nasemlonyeni wesilo nasemlonyeni womprofeti wamanga omoya abathathu abangcolileyo ufana nezingqangqa. Lo moya kumoya wamandawo, amandiki namanono. Verse 14, ngokuba bangomoya bamadimoni benza izibonakaliso baphuma beye emakhosini. Njengoba uyobhula nje ufike wenzelwe izibonakaliso. Asase simfunda uverse 15 bese ngithandaza. Awasisambulo 16. Bheka ngiyeza njengesela, busisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Mntakababa, musuvuma ukontrol umoya bamadimoni, umoya bezingqangqa, umoya bamandika, amandawo namanono, kodwa wena control umoya ongcwele. Ithi inkosi uJesu, bheka ngiyeza njengesela. Isela maliza libikeli, ufika nje indlu yakhe isigqekeziwe kwathathwa, hawu Nkosi yami isela. Ngoba ukuba ubuwazi ubuzolilinda uvimbe. Bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo, ulindile nje. Abeselonda ingubo zakhe ukuba angabi ngohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngokugcinwa inkosi-ke sizoqhubeka noverse 21 abaseThesalonika bokuqala chapter 5 ngomso uNkulunkulu wethu esasibekile. Babunze bantu hayi ake sithandazeni bafethu simbonga umoya ongcwele ngenkonzo. Ngiyathemba ukuthi kukhona okutholayo, kukhona osukufundile. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngakho konke.
Dumo lonke lungo lwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi kulo naloyo ovumayo, ngoba uphoqa umuntu ufuna abavumayo. Busisa usuku, busise bonke abalalele nababukayo ku-YouTube. Dumo lonke lungo lwakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, akekho ofana naye. Ngivalelise kunina baku-YouTube bese ngivalelise ekhaya lezwi. Ngivalelise entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uBaba uNsibande is signing off. Ngokugcinwa inkosi siphinde sihlangane kule nkosi. uJesu Kristu inkosi.